futhi ngiyabonga. Vumisa abantu bayabuza mabefuna umculo wakho bawuthola kanjani kuphi? Okay, umculo kavumisa uyangena online kuma online all digital stores ukhona umculo uyakwazi ukusearcha ukuthi Isokalengezo vumisa. Kahle ukuthi vumisa kusho ukuthi isibongo sami, isithakazelo sami. Ngangena ngaso kakhulu ebantwini kwasho ukuthi ngagcina sengisregister under iqembu. Kodwa iqembu lona Isokalengezo. So mawuthi Isokalengezo uyakwazi ukuthola konke ama digital stores nakanti namashoyishi. Ngoba sizelana sizekubunandi ngakho nje manje isikhathi story. Ngenxa yesikhathi bafowethu angizukudlala zibe ziningi ingoma ngoba nesibona nesikhathi esihambile angithi fika kule ndawo. So siyakubonga lokho, siyahlonipha futhi ngiyabonga.